Sibabingelela abazalwane egameni lomfelo wethu Jesu Christ. Omi phambi kwenu umfowenu uphumelele. Umqadi isibongo. Dana uNkulunkulu osindisiwe. Amen. Namhlanje sizobheka kafushane indaba ka Matthew chapter number 15 lapho khona uJesu wandluluzana khona nabaFarisi mayelana nezinto ezithinta amasiko usiko lesikhathi. Ngizocela nje ukuthi ungilalelisise kahle ngoba uma ungangilalelisisi kahle mhlambe uzophuma ungangizwanga kahle. Kodwa bongase ungilalelisise uzama ukuthola ukuthi ngizama ukuthini. Ngicabanga ukuthi kukhona ongakuzuza. Kodwa ngaphambi ngokuthi khonzane ngaleyo ndlela ngizocela ukuthi sivalene amehlo siye enkosini ngomkhuleko sicela inkosi ukuthi sisize ukuze ingasebenzi ngamandla wami. Baba wethu onamandla onke, Baba wethu olungileyo egameni lomfelo wethu Jesu Kristu. Ngasemini yantambama Nkosi yamakhosi siza kuwe uNkulunkulu wethu odalile izulu nomhlaba Nkosi. Siyacela Baba wethu onamandla onke ukuthi sisazozwa izwi lakho. Moya wakho ongcwele Nkosi usisize Nkosi. Siyahluleka Nkosi ngokwethu kwenza. Kodwa Nkosi amandla akho ayasisiza Nkosi ukuthi sikwazi ukulalela nxa ukhuluma uNkulunkulu wethu ongcwele. Silamukele izwi lakho. Nkosi lungisisa Nkosi inhliziyo yethu Baba wethu ongcwele. Guqula inhliziyo zethu Nkosi. Usisize Baba wethu namandla onke ukuthi sizwe ukukhuluma kwakho. Siyabakhulekela Nkosi abazalwane ngokwahlukahlukana. Siyayikhulekela Nkosi. Sikhulekela Nkosi nabangakwazanga ukuthi baphumelele. Babusise uNkulunkulu wethu onamandla onke. Indodana yakho uJesu Kristu siyakhuleka ukuthi iphakanyiswe namhlanje. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu Baba adunyiswe. Siyakhuleka Nkosi ukuthi amandla akho kaMoya oNgcwele asisize Nkosi asebenze kule ndawo egameni lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Izwe lethu lase South Africa izwe elinabantu abahlukahlukene kakhulu. Ngicabanga ukuthi eAfrica emazweni anabantu abahlukahlukene kakhulu sikwi top 10. So luningi uhlobo labantu abahlukene ngokwesikhumba nezinhlanga ezahlukahlukene eSouth Africa ezikhona. Uyabathola abantu abamnyama, uyabathola abelungu, uyabathola abasendiya, amabhulu, ngeke ngize ngibaqede bonke njalo njalo. Kodwa isizwe esinabantu abaningi nabantu abahlukene kakhulu. So ukuhlukana kwabantu eSouth Africa ngokwamasiko kuyinto uhulumeni ayithanda kakhulu nento uhulumeni ayibungazayo. Ingakho budget noma kuyimali zahulumeni kuba khona izimali eziphumayo ekhishelwa nje ukuthi kugqugquzelwe abantu ukuthi abantu mabangawakhohlwa amasiko abo. Kuze kube khona ngisho inyanga, ngicabanga ukuthi inyanga kaSeptember la khona uhulumeni egqugquzela khona abantu ukuthi abantu bangahlukani namasiko abo. Abantu bangayikhohlwa ukuthi bangobani, abantu bangayikhohlwa imvelaphi yabo njalo njalo. Even no coach wamabhokobhoko, umqeqeshi wamabhokobhoko, uma amabhokobhoko ephumelela ewina isicoco sendebe yomhlaba kwesibili kulandelana, bayambuza ke imibuzo ke. Eminye imibuzo yaqhamuka ukuthi wenza kanjani ukuthi iqembu lakhe libe namandla kangaka ukudlula amaqembu amaningi emhlabeni jikelele. Zinye zeimpendulo owazisho, ningi impendulo owazisho, kodwa ezinye zeimpendulo owazisho nempendulo eyahlala kimi ukuthi umqeqeshi wamabhokobhoko wathi into eyenza ukuthi amabhokobhoko abe namandla kangaka ukudlula zonke izizwe ukuthi amabhokobhoko iqembu lakhiwe ngabantu abahlukahlukene noma ngesingisi ba diverse. Ngamanye amazwi abantu abanama cultures namasiko ahlukahlukene. So uma wathatha lamasiko wahlanganisa beba imbumba bakwazi ukuthi bakhe into abanye amazwi angakwazi ukuthi ayakhe noma sikwazi ukuthi sikhiqize into amanye amazwe angakwazi ukuthi ayikhiqize.
So ukwahlukahlukana kwethu la eSouth Africa kwenza ukuthi sibe namasiko amaningi ahlukahlukene. Ziningi indlela zokuphila eSouth Africa, ziningi indlela zokwenza, ziningi indlela esibona ngayo impilo eSouth Africa, indlela ezahlukahlukene. Ziningi indlela zokuchaza ukuthi usiko yini, kodwa mina ngizolichaza ngendlela yami. Uma sikhuluma ngesiko, suke sikhuluma ngabantu beyikhethela indlela yokuphila. AmaZulu azoyikhethela ukuthi bona impilo ayibona kanje, so azophila kanje. Abelungu beyikhethela ukuthi bona impilo bayibona kanje, bazophila kanje, njalo njalo. Usiko luncike kakhulu endaweni ohlala kuyona. Abantu abaningi bacabanga ukuthi usiko lincike kakhulu kwisikhumba, kwibala lesikhumba, kodwa usiko lincike kakhulu endaweni ohlala kuyona. Umuntu omnyama ose-America, usiko lakhe alisoze lafana nomuntu omnyama ose-South Africa, noma bemnyama bobabili. Mengase nje mhlawumbe ngizala ingane ezu-3 mhlawumbe sekuthiwa nje ngenza isibonelo. Ingane yami yokuqala ngiyihlalise eSouth Africa, ingane yami yesibili ngiyihlalise Angola, ingane yami yesithathu ngiyihlalise England. Ngizama ukuprove ukuthi usiko alincikile kakhulu kwibala lesikhumba, kodwa lincike noma i-influence noma umthelela omkhulu wesiko ubangwa indawo ohlala kuyona nendawo okhulele kuyona. So noma ngabe kuthiwa ingane zami zo-3 zontathu ziphuma kimi zontathu, zinomama oyedwa zinobaba oyedwa, ekhulele eSouth Africa izoba nosiko oluhlukile, ekhulele Angola izoba nosiko oluhlukile, ekhulele eEngland izoba nosiko oluhlukile. So usiko ngenxa yokuthi usiko indlela abantu besuke beyibonela ngayo ukuphila, ku-obvious ukuthi amasiko azohamba ngqubuzana ngoba abantu impilo bayibona ngendlela engafani. Amen. Ngizonivezela nje kafushane ezinye zeyibonelo eveza ukungqubuzana. So ngithathe amasiko amabili. Thatha isiko lethu abantu abamnyama ngiyaliqhathanisa nosiko labelungu. So sikhule thina emakhaya kuthi umuntu omdala mokhuluma nawo umbheke emehlweni, umgqolezele emehlweni. Ngoba umgqolezele emehlweni kusho ukuthi awumhloniphi. So funeka uzame ukuthi umuntu omdala mekhuluma ubheke phansi. Kodwa abelungu bathini? Bathi abelungu mokhuluma naye funeka umbheke emehlweni khona azobona ukuthi lento oyishoyo uyizwa ngempela. Sikhule thina kuthi umuntu omdala akagagulwa ngegama. Umbiza ngosisi, noma umbize ngomalume, noma umbize ngobhuti, noma umbize ngesibongo. Momgagula ngegama kusuke kutshengisa ukuthi awumhloniphi lo muntu lo. Kodwa laba abamhlophe uyakwazi ukuthi ubize umuntu omdala, indoda yomuzi nengane uyibize ngegama ijike ingabi nankinga. Mina ngikhulele emakhaya ke kaNzimako bangcwele. Ngicabanga ukuthi niyawazi uNzimako ukuthi uphi. kaNzimako safundiswa nje ukuthi uma unesivakashi noma unomngane ekuvakasheni ungabe umbuza ukuthi ulambile noma akalambi, vele umphakele. Ngoba meke wambuza kusho ukuthi hayi shuthi awufuni usukungafuni ukumupha ngosambuza ukuthi ulambile yini. So abantu emakhaya nganoma isenzeka indonto le baba nokulimala mhlambe namahloni uma kuukuthi uyambuza yini ukuthi ulambile ungamphakela yini ukudla. Kodwa ebelungu uma uvela umphakele nje ongambuzanga kuthanda ukuba kuhlaza, bafuna ukuthi uqale umbuze eqala ukuthi ulambile yini ngaphambi kokuthi umphakele ukudla. Siko labantu abamnyama hayi bonke, sengisho nje generally speaking, singabantu abangathandi ukuyibandakanya kakhulu endabeni zeingane zethu mayelana nemijolo. So abantu abamnyama abafuna ukuzwa nje indaba ukuthi ingane yabo iyajola, bafuna ukuyingena mase kuthiwa ke sekuxoxa indaba zamalobolo bese baqala ke bayengena. Kodwa belungu indaba zemijolo bayingena ingane isencane, bafuna ukwazi beyintombazana, bafuna ukwazi ukuthi umfana ajola naye ubani, bafuna ukuhlanganisa imindeni, bafuna ukubheka ukuthi umuntu kanjani. Lokho konke lokho mebesho basuke bekwenzela ukuthi bafuna ukuvikela ingane ukuze mayikhethe umuntu wrong bakwazi ukuthi babe nesay. Abantu abamnyama bayaphilisana, lento esibiza ngokuthi ubuntu. So mekhona oshonelwe asidinga ukuthi kuze kuphume invite, siyakwazi ukuthi siyifikele thina mathupha emndenini, sikhalisane nomndeni, sikhiphe lezo imali lezo. Noma futhi kujatshulwa kukhona umshado endaweni
siyakwazi ukuthi sifike singamenyiwe ayikho inkinga. So ingakho nje abanye abantu abamnyama bebalekela abantu bafuna ukushadela kude ngoba bayazi ukuthi mabeshadela ngasekhaya abantu bazovele bafike bengamenya. Kodwa abelungu obheka ngala ebelungwini abayenzi lento kuye emcimbini abantu bengamenyiwe futhi nabo mebenza umcimbi abam-expectile ukuthi umuntu ayifike. Again emakhaya la ngikhulele khona kanzima angazi ukuthi mhlawumbe kwezinye indawo mhlawumbe la igama lakhe nenza ngenye indlela. Inja noma ningaba nenje ekhaya kodwa inja yohlezi isilwane esifana nezinye izilwane. Kodwa esilungweni inja icishe ifane nelunga lomndeni. So ngizama ukunivezela ukuthi njengoba usiko luyindlela la khona abantu beyikhethela bona ukuthi bazophila kanjani. Ukunqubuzana into esingeke size into nakuleli ngibalekela igama lesizulu. Into engeke izigwemeke ukunqubuzana ngoba abantu impilo bayibona ngendlela engafani. So okuhle ngosiko ukuthi usiko lisifundisa ngokuzazi, lisinikeza lo muzwa wokuzazi, lisinikeza umlando ngemvelaphi yethu, lisifundisa nenhlonipho, lisifundise nokuphilisana nabantu nendlela yokwenza izinto. Kodwa noma kunjalo zikhona ezinye izinto ezimbi noma ezinegative ngesiko. Amen. Ngiyazi ukuthi abanye abantu usiko into abayithethela phezulu. Ngeke baze babelieve nebezwa ngithi zikhona izinto ezingezinhle ngosiko. Amen. One of the things ezingekho zinhle ngosiko engosike ngeke ngiyibone kubantu ukuthi abantu abaningi usiko abaliboni njengento yokuzakhela. Abantu abaningi usiko bacabanga ukuthi into ebeyivela ikhona nje kusukela ungona phakathi into ebeyivela ikhona nje usiko abayiboni njengento yokuzakhela. Siko bazalwane liyafana nemoto. Izingane zethu lezi ezincane zicabanga ukuthi imoto bekuyinto beyihlezi khona kodwa thina siyazi ukuthi khona isikhathi la abantu babehamba ngeenyawo bahamba ngamahashi bahamba ngeimbongozo bese bayazakhela imoto. So usiko nalo akuyona into ebeyivela ikhona kodwa kwahamba omunye wayikhethela ukuthi mina impilo ngifuna ukuyenza kanje nomunye wayikhethela ukuthi impilo ngifuna ukuyenza kanje. So kuye kube nzima ukuthi ngisi mhlambe abelungu ba right abantu abamnyama ba wrong ngithi abantu abamnyama ba wrong njalo ngoba indlela nabo impilo abayibona ngayo. Amen. Okunye okubi ngesiko ukuthi usika libhaliwe phansi. Ayikho into eyinkinga njengento engabhaliwe phansi. Uyabona mengase nginithathe la esontweni nginimisa uline. Mhlawumbe uline oshona le ngaphambili. Bese mhlawumbe ngibeke ubaba uMvuyani la njalo size siyofika ekugcineni. Bese ngihlebele uMvuyani umyalezo endlebeni bese ngithi akawuhlebele omunye njalo. Lo myalezo lo uyofika emntwini ogcina usushintshile. Kanjalo nosiko ngenxa yokuthi alibhaliwe phansi. Generation from generation liloku lishintsha kancane. So into umuntu owayiqala maybe 1000 years ago ayisafani ngamashini nento indlela abantu abenza ngayo esikhathini samanje. So ngenxa ukuthi liyashintsha usiko ke liyayibanga ke ingcabano ke ngenxa ukuthi abantu babona ngendlela engafani. So mekungcwatshwa sometimes kuba isikhathi sokuxabana ngoba umkhulu thizeni walapha wazi ukuthi kumele kwenziwe kanje nobaba thizeni walapha wazi ukuthi kwenziwe kanje. Noma ukushada kujwayele ukuba isikhathi sokuxabana emndenini ngenxa yazo lezi zinto zamasiko nokungaboni ngasolinye ezintweni ezithize. Amen. Ngokunye ngifuna ukuveza ngosiko ukuthi usiko lunama limit bangcwele. Noma alisifundisi yonke into. Siko lamaZulu lizokutshela ukuthi thina njengamaZulu sigqoka kanje. OlamaXhosa lizositshela ukuthi thina njengamaXhosa sigqoka kanje. Kodwa lizokusitshela ukuthi ukuze abantu bagqoke indaba yokugqoka iyasukaphi indaba yokugqoka. So linama limits. Siko lizokutshela ukuthi ulimi lethu njengamaZulu isiZulu. Ulimi lethu njengamabhunu iAfrikaans. Kodwa lizokutshela ukuthi ukuze abantu bakhuluma ulimi lento yokukhuluma isukaphi. So lunama limits. Lizositshela usiko ukuthi kumele sishade kanjani. Thina abantu abamnyama sishada kanje, thina amandiya sishada kanje. Kodwa usiko alizokutshela ukuthi ukuze abantu bashade umshado usukaphi.
Usiko lizokutshela ukuthi thina abantu abamnyama singabantu base-Afrika, i-Afrika eyethu. Kodwa lizokutshela ukuthi abantu abamnyama baze bafike e-Afrika basuka because phela baqhubukanga e-Afrika. So lunama limits. Usiko lizokutshela mina la ngitshela olami ukuthi isibongo sami ngumqadi, lizokutshela nolakho ukuthi isibongo sakho ungubani sakhe isibongo. Kodwa lizokutshela ukuthi kuze kube khona izibongo zasukaphi. Amen. So usuko alukho phakade. Kunesikhathi kwi-history la abantu bayikhethela bona ukwenza izinto ngendlela yabo. Ngoba usiko la Adam asilazi ukuthi Adam wayephila ngosuku la usiko lamabhulu noma wayephila ngosiko labantu abamnyama. So usiko yinto abantu abazakhele yona uNkulunkulu wayivumela. Alikho iphimbo elisuke ezulwini elakhuluma nabantu abamnyama kwathiwa nina niyakuphila kanje, nina amaXhosa niyakuphila kanje, njalo njalo. Ibona abantu abayikhethela wasuNkulunkulu abavumela. So ngenxa yalokho ngesimo sokuthi abantu bazakhele liyakwazi ukuthi libe luhle futhi liyakwazi ukuthi lube lubi depending ukuthi wena ulisebenzisa kanjani. Kufana ne-social media, inkundla zokuxhumana. Awukwazi ukuthi uvele uthi i-social media yinhle noma yimbi. Kuya ngokuthi uyisebenzisa kanjani. Nemoto awukwazi ukuthi uthi imoto yinhle noma yimbi. Kuya ngokuthi wena uyisebenzisa kanjani. So ngenxa ukuthi into yokuzakhela nendlela abantu ababona ngayo impilo okuyinto okuthi abantu babona ngendlela eyahlukahlukene yokuhlezi ke banqele usiko likubanga ukuphikisana nokuxabana nokungaboni ngasolinye. For instance, ngizolenzela nje just a practical example. Ngicabanga ukuthi akhona umuntu oyedwa la endlini odla inyama yenja. Angithi akhona umuntu oyedwa odla inyama yenja. But why singayidli inyama yenja? Ingoba sikhule sitshela ukuthi ayidliwe inyama yenja. But kunomunye umuntu somewhere eChina ongayibona inkinga ngokudla inyama yenja. So ngeke sisho ukuthi amaZulu right ngokuthi inyama yenja akayidli oyidlayo wrong because it's just culture. Usi angithi thina siyayidla inyama engulube nisithi mnandi inyama engulube. But there's someone somewhere okhutshwa ukuthi wena udla inyama engulube. So we can't really say ukuthi when you right noma when you wrong because mesithi omunye u right omunye u wrong. Funeke sibe nomthetho wodwa ukuthi yini enza ukudla inyama yenja ibe wrong kodwa ibe right komunye umuntu. Angisho ukuthi hambani yodla inyama yenja. Nisakhona kodwa abazalwane. Ngeke yazwakala into ngisho noma ngiyahema nje. So ngenxa ukuthi usiko luyumkhiqizo womuntu noma umkhiqizo wabantu lohlezi kuba khona umncintiswano kumasiko ewodwa. So isiko lamaZulu liyi-product yamaZulu, usiko lamaXhosa liyi-product yamaXhosa, usiko lamabhunu lumkhiqizo wamabhunu. Ibhunu believes ukuthi isiko labo lingcono kunawo wonke amasiko. Kanjalo namaZulu they believe ukuthi usiko labo lungcono kunamaZulu. Gcina sekuncintiswana ngoba imikhiqizo le eyenziwe ngabantu. So okunye ke ongicabanga ukuthi kubi ngosiko noma engeke ngikunothise kwabantu abagxile kakhulu osikweni noma usiko luluhle generally speaking ukuthi usiko somehow ligcina seliphenduka seliba inkolo sekuyiyona into abayikholwayo. Sengaseyona indlela nje yokuphila kodwa seliyinkolo. So ingakho nje abantu abagxile kakhulu osikweni bagcina sebethi uJesu sengasafiti kusiko labo. Amen. So uma umuntu ogxile kakhulu kwisintu inkosi yethu uJesu Kristu igcina isingasafiti kahle osikweni lakho ngoba usiko lakho alimvumeli uNkulunkulu ongasiyo uNkulunkulu omnyama. Nabantu abagxile kakhulu kumasiko bagcina sebelidelela neBhayibheli imbala. Ingakho nje eBhayibhelini baze bathi khona umunye wake wangibuza ukuthi yindaba abantu eBhayibhelini bengabi nazo izibongo. So ngoba yena usiko lakhe usiko oluthi abantu kumele babe nezibongo. Uma sebebona abanye abantu abangenazo izibongo kuba sengathi abantu abarong. Ngizokwenzela isibonelo ngoba baqinisile bebethi abantu baseBhayibhelini abanazo izibongo. Matthew chapter number 10 verse 2 ufundeka kanje. Amagama abapostoli abayishumi nambili yilawa. Wokuqala nguSimon othiwa uPetro, noAndrea umfowabo, noJakobe kaZebedewu,
noJohane umfowabo, noPhilip, noBartholomew, noTomase, noMateyu umthelisi, noJakobo ka-Alfeyu, noThadewu, noSimon umKhanani, noJuda Iscariot owamkhaphelayo. So baya emavesini kanje bathi uyabo iBhayibheli ingamanga iBhayibheli. Why abantu abaseBhayibhelini bengenazi ibongo? And ukuvumelana nabo bazalwana abanazi ibongo ngempela abantu baseBhayibhelini. So ububheka lapho uSimon ake siqale sibheke indaba yesibongo. Indaba yesibongo bangcwele is very simple. Isibongo indlela yokuhlukanisa abantu. Indlela yokuhlukanisa abantu. So eBhayibhelini babe nendlela yabo yokuhlukanisa abantu. For an example, nguSimon othiwa nguPetru. Ngikhuluma ngoSimon. Usho muphi uSimon? Ngisho lo kuthiwa uPetru. So indlela ababehlukanisa ngayo. Andrea umfowabo. Ngikhuluma ngoAndrea. Usho muphi uAndrea? Lo omfowabo kaSimon. uJakobe kaZebedeo. So uZebedeo uJakobe wayezalwa uZebedeo. Wawumhlukanisa uJakobe ngokuthi lo Jakobe ngikhuluma ngaye yilo ozalwa uZebedeo. NoJohane umfowabo, ngicabanga ukuthi niyayibona ilokhuza into engizama ukuyakha abazalwane. Ngoba noJesu uKristu akusona isibongo, kodwa elinye lamagama abo. uJakobe ka-Alfeyu, noSimon umKhenani, uJuda Iscariot. uIscariot akusona isibongo, kodwa idolobha awayiphuma kulo. So uma kuwukuthi babekhona oJudas abaningi ababekhona, lo okukhulunywa ngaye la wawumhlukanisa ngokuthi yilo waseIscariot. So iminyaka ezihamba ihistory noma umlando uqopheka, abantu basebefuna ezinye indlela zokuhlukanisa abantu, kwaseke izibongo ziqhamuka kanjalo ukuthi wena izingane zakho uzozibiza ngegama lakho nomunye izingane zakho uzoyibiza ngegama lakho ukuze kungabi khona iconfusion. For instance, njengoba mina igama lami nguphumelele, mawufuna ukucacisa ukuthi ukhuluma ngomuntu uphumelele, usuyaveza ukuthi hayi ngisho lo wakamqadi. So bekuyindlela yokuthi uhlukanisa abantu. So ayikho i-big deal kangako ngebongo. Amen. So yonke lento edingisho kade ngizama ungidlalela uchapter number 15 lo esufunde lo umfowethu ngesimo uJesu wahlangabezana naso ngesikhathi enqubuzana nabaFarisi. Banqubuzana ngani? Banqubuzana ngosiko lesikhathi. So uJesu uyazivezela la kule chapter sisazongena kuyo ukuthi alukho lobusiko, kodwa imiyalelo kaNkuluNkulu iyona ezakuqala bese usiko labantu luza ngemuva. Uma kuwukuthi usiko lakho liyahambisana noNkulunkulu nalokho uNkulunkulu akufunayo, it is fine. Kodwa uma ngabe usiko lakho alihambisani nalokho uNkulunkulu akufunayo, then kumele kube imiyalelo kaNkulunkulu ezakuqala usiko lakho lize ngemuva. Amen. So verse 1 bayambuza uJesu ngokuthi uJesu ukuthi why nidla isinkwa ningayihlambili izandla. Zwakala kuumbuzo omuhle, but inkinga ukuthi seziningi kakhulu izinto uJesu azenzile. Mofunda ku chapter number 3 sibona ubuthathu bukaNkulunkulu. uJesu ungena emanzini phambi kwaJohane, isiquku uNkulunkulu uyakhuluma ngaye, umoya ongcwele wehlela phezulu kwakhe njengedadi, uNkulunkulu uyafakaza ngaye. Sibona ubuthathu bukaNkulunkulu obokuqala. Kwenzeka into eyisimanga engakaze yenzeka Israel, kodwa abaFarisi abambuzi lutho uJesu. Chapter number 4 Jesu uyashumayela ulandelwa ngabantu, uphilisa abagulayo. Odokotela at that time for 3.5 years umsebenzi wabo wacishe waphela. So kwenzeka into engakaze yenzeka Israel. Chapter number 5 kodwa lento lemenzeka abaFarisi abanayo interest yokuthi bambuze uJesu ngalento. Chapter number 8 khona umuntu lapha abanochoko, ulapha abezizwe, ulapha abesifazane, ukhuluma nemvelo yamlalela, ukhuluma namadimoni yamlalela, kodwa abaFarisi ayiba interest yonke lonto. Chapter number 9 xolela izono ukukhombisa ukuthi uNkulunkulu vusa ngisho abafile, into engakaze yenzeka Israel. Ngicabanga ukuthi namanje angakamboni umuntu usakwazi ukuthi avusa abafile ngamehlo ami. Cabanga kwenzeka into kanjalo, and abaphathi benkolo bangaleso sikhathi leso ababuzi lutho bathule. Chapter number 10 abafundi bayashumayela benza izimangaliso, no question from the Pharisees. Chapter number 14 wondla inkulungwane aze ahambe phezulu kwamanzi, kodwa ayikho imbuzo eqhamuka kubaFarisi. Kodwa uma sebewasha izandla, kodwa uma sebendla bengayiwashanga izandla, yilabo abaFarisi beba nento abangayibuza. Usho ukuthi kuyona yonke into engingayibuza, iyona into interestayo kuzona zonke izinto ekade zenzeka. Indaba nje yokuwasha izandla
iyona into enkulu kunini. So why abaFarisi bekanje? Why abaFarisi babe interested into engathi shu? Izinto ekumele ngabe ziyaba interest zingabanyakazisi ngoba babengakholwa. Amen. Ngoba bengakholwa. Simple as that. Umuntu ongakholwa izinto ezinkulu ekumele ngabe ziyamnyakazisa ukuthi azimenzi lutho. Kodwa izinto ezincane ezingathi shu ziyamnyakazisa. Ngokolimi lika Paul, Ephesians chapter number 2. Babefile. Lesithombe sokufa uma uPaul ekhuluma ngomuntu ongakholwa umveza njengomuntu ofile. So Paul bethi Paul Ephesians chapter number 2 verse 1 uniphilisile nani nanifile ngeziphambeko nangezono zenu. So babefile. So iwona umfanekiso lo iBhayibheli eliwenzayo ngomuntu ongakholwa babefana nabantu abafile. So umuntu ofile into esiyaziyo ngomuntu ofile ukuthi imizwa yakhe ayisebenzi. Umuntu ofile noma ungamthusa ngeke azathuka. Umuntu ofile noma ungamkitaza ngeke azahleka. Umuntu ofile noma ungamthinta ngeke azanyakaza. Kanjalo nomuntu ongakholwa ufile spiritually speaking. So izinto zakamoya azimnyakazisi kodwa izinto ezingathi shu, izinto ezithinta amasiko nendlela zokuphila nazo zonke lezi zinto eziseqaleni, azimenzi lutho, So meaning ukuthi mekunomuntu ongakholwa bangcwele ungafika uJesu la ngenza isibonelo. Fika aphilisa abantu abagulayo avusa abantu abafile la igama lakhe. Zingabanyakazisi lezo zinto lezo. Bese bazonyakaziswa izinto ezingathi shu. So babefile spiritual. Nokuba uJesu wayeshumayela indlebe zabo zakamoya zazingezwe. Ngoba ngabe uJesu wayenza isimangaliso amehlo abo akamoya ayengayiboni lezo imangaliso. Nakuba uJesu ondla inkulungwana aphinda izinkwa. Kodwa izisu zabo zakamoya zazinganeliseki ngoba babengabantu abafile. Amen. Abantu abangakholwa iyodwa into abanyakazisayo banyakaziswa yisona kuphela. Izinto zakamoya zibanyakazisa. Isona abasizwayo, isona abasinukayo, isona abasinambitha, isona abakwazi ukusithinta. Abantu abangakholwa abanyakaziswa iBhayibheli, abanyakaziswa umthandazo, abanyakaziswa ukuhlanganyelwa kwabazalwane. Abantu abangakholwa abanyakaziswa indaba zabantu, abanyakaziswa ukuhleba, abanyakaziswa ubufebe, abanyakaziswa ukulwa, abanyakaziswa ukweba. Zonke lezi zinto engathi shu izona zinto ezibamuvayo ngoba bafile. Ingakho nje uDavid mekhuluma ngokuthi asize uNkulunkulu kuMahubo chapter number 34 verse 8. Bhala kanje uDavid uthi izwani nibone ukuthi uJehova muhle. Yayibona nje ukuthi language uDavid ayisebenzisayo ilanguage yokuzwa nokubona spiritual. So uthi sisebenzise indlebe zethu zakamoya, sisebenzise namehlo ethu akamoya. Uma siyisebenzisa ngendlela then sizobona ukuthi uNkulunkulu muhle. Amen. So coming to i-issue yokuwasha izandla. So i-issue yokuwasha izandla isuka ku-Exodus chapter number 30. Ngicela sifundeni. Exodus chapter number 30 verse 17 kuya ku 21. Yebo, uma kuwukuthi ngilikhothe kahle 30. So lento yokuwasha izandla into esuka kudala kodwa bayithathile bese bayitwista. Kufundeka kanje uJehova wakhuluma kuMose wathi uyakwenza umcingezi wethusi nesinqe sawo sethusi ukuba kugezelwe kuwo ubeke phakathi kwetende lokuhlangana nealtare. Thela amanzi kuwo uAaron namadodana akhe bayokuhlamba kuwo izandla zabo nezinyawo zabo nxa bengena etendeni lokuhlanganyela bayogeza ngamanzi ukuba bangafi. Ngicela ni-underline lo part. Inhloso yokugeza izandla kwakuwukuthi bangafi. Noma besondela e-altar ukuyokhonza bawushise umnikelo womlilo kaJehova mabahlambe izandla zabo nezinyawo zabo ukuba bangafi. Again silibalo kwesibili legama. Kube isimo esiphakade kubo uyena nakuye inzalo yakhe ezizukulwaneni zabo. So clearly uNkulunkulu kwi-Old Testament umyalelo lo uNkulunkulu owawunikeza abapristi uAaron namadodana akhe uAaron ukuze mebengena etempelini bawasha izandla okwakuyi isign yokuthi bahlanze inhliziyo yabo ngaphambi kokuthi bangene la uNkulunkulu ekhona. Iyazwakala lento engisho bancane noma ngiphinde umyalelo lo
uNkulunkulu wawunikeza abapriest ukuthi bawashe izandla nezinyawo ukuze mebengena kweTabernacle la khona uNkulunkulu bangafi. Lokho mebenza kanjalo kwakufana nokuthi bahlanza inhliziyo zabo ukuze bafike uNkulunkulu banenhliziyo ezimhlophe. Yini lenzeka laba ngcwele? Isithombe lesi. uNkulunkulu wayesivezela isithombe. So uIsrael ebuncaneni bawo uNkulunkulu wayekhuluma ngezithombe ngoba uma ingane isayincane ukhulunywa nayo ngani ngezithombe. Amen. Yabona mawubheka incwadi zangifakazela ngoba uthisha babuzuma. Uzongiphekisa futhi mengiqamba amanga. Incwadi zako first year nako primary sithwale kakhulu izithombe ama pictures, less paragraph more pictures. Why? Because ukhulunywa nabantu abasebancane. Once wangene high school to varsity ziyehla izithombe gcwale ini ama paragraph ngoba usukhuluma nani nabantu abadala. So uNkulunkulu ebuncaneni buka Israel wayekhuluma naye ngezithombe. So yonke lento le yayenzeka la kwakuyisithombe sokuthi uma uza uNkulunkulu ufune kuze uNkulunkulu ngenhliziyo ehlanzekile. Nakhona futhi leyo nto lokwakuyinto akumele ukuthi yenziwe abapriest kuphela. Kodwa benzana abafarisi bathatha into ekumele ngabe yenziwa abantu abathize bafuna ukuthi yenziwe iwona wonke umuntu. And usiko kwebangcwele lusebenza kanje. Usiko lithatha ngokuthi lintshontshe into ekade kumele lintshontsha noma likopela into ekade yenziwa omunye umuntu bese liyathathwa leyo nto lo yenziswe wonke umuntu. Amen. So amasiko amaningi antshontshe eBhayibhelini. Ngifuna ukuveza nje lokho sikube clear ukuthi amasiko amaningi antshontshe ama-ideas aseBhayibhelini. Amen. Number 1 ukuhlaba ngithi sibonele ukuhlabela amadlozi. Idea yaseBhayibhelini uNkulunkulu ngalesikhathi ethi abantwana bakaIsrael kumele benze njani? Kumele bahlabe. Bayintshontsha amaZulu bathi hayi into yethu le thina sizohlaba. Ukusoka uNkulunkulu wayefuna abantwana bakaIsrael basoka at the age of 8. Athina amaXhosa athi we will take it. Izoba into yethu njengamaXhosa sizoyenzela kuphi entabeni. Ukukhumula icathula. uNkulunkulu wakhuluma noMose wathi akakhumula icathula before anyukele endaweni engcwele. Wathina uShem? Wathi sizoyithatha lento kube into yethu. Gcina inwele. uNkulunkulu wakhuluma noSamson, ne? Kwathiwa akagcina inwele abomnaziri. Bathina abantu bakaShem bathi into yethu le sizoyithatha siyenze yethu. Ukulobola bangcwele. Kwakusiko labaJuda. Amen. Lapho ubaba womfana wayezothi mezothatha inkosikazi athathele indodana yakhe kube khona inhlawulo ayishiyana. Ubuntu kuphilisana ke into eqale ngathi maZulu even noIsrael kwakuyindlela ababephila ngayo dala. Lento ukuthi ubuhloko bomuntu esilisa ekhaya ukuthi ubaba uyinhloko ekhaya akuyona into esiyisukele nayo maZulu but iprinciple vele yeBhayibheli. Bantu abenza isithembu bangcwele bathatha ama-ideas namaphutha enziwa abantu eBhayibhelini base bayithatha bayenze ini usiko mpilo. Okugcina isibongo-ke bangcwele lento ukuthi sithi noma sesikholwa sesisindisiwe singabazalwane sibe nengcindezi ukuthi sifuna ukuthi sibe nengane yomfana ukuze kuqhubeke isibongo. Usiko lolo eliqhamuka kwi-misunderstanding yeBhayibheli ngoba phela uNkulunkulu wayefuna ukuthi uIsrael kube isizwe azosigcina. So kwakubalekile ukuthi kuzane ingane zabafana nokuthi bahlukane ngokwama tribes. So kwakubalekile ukuthi kube khona lento ukuthi umuntu ufuneka azale umfana ukuze igama liqhubeke. But njengabazalwane asinayo leyo ngcindezi leyo. And ingcindezi painful because abazalwane abaningi banayo leyo ngcindezi ukuthi banengcindezi ukuthi kumele ngizale ingane yomfana. So umuntu mengenayo ingane yomfana ufila sengathi akakazali. And sometimes it's so bad ngalendlela leyo ukuthi sometimes ikenzeka umzalwane athi eqala ukuzala vele aqale ngomfana vele angasafuni uqhubeka because usemtholile umfana. Njengabazalwane asinayo leyo ngcindezi leyo yokuthi sizale ingane zabafana ukuze izibongo zethu iqhubeke. Uma uthi isibongo sakaMqadi sibaleke ngaleyo ndlela leyo uNkulunkulu uzosigcina yena. Akusiyo umsebenzi wami ukuthi ngigcine isibongo sakaMqadi. Isibongo sakaMqadi ngiyasamukela. Ngisho kanjalo mengifundisa ngithi ngiyasamukela but ngabe ngiqamba amanga mengase ngithi ngiyaziqhenya ngaso ngoba abantu abaningi bathi ufuneka uyiqhenye ngesibongo. Ngiyiqhenya kanjani ngomuntu engamazi bancane? Maybe if uMqadi mhlawumbe wayomvangela mhlawumbe ngabe ngiyayiqhenya ngesibongo sakhe. Manje angimazi ukuthi wayemuntu onjani. Mhlawumbe wayeyisangoma. Amen.
Verse 10. Impendulo kaJesu iyasambulela indlela ababecabanga ngayo. Asifundeni uverse 10 bancane. Wayesebabiza abantu wathi kubo, yizwani niqonde, must understand. Akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu, kepha okuphuma emlonyeni lokhu kungcolisa umuntu. Ngicela ngifundele baba Mvuyane. Phindele verse athi ngilifunda vele. Akusikho okungena emlonyeni okungcolisa umuntu, kepha okuphuma emlonyeni lokhu kungcolisa umuntu. Uyabona ke lempendulo kaJesu i-expose noma isivezela indlela abaFarisi ababecabanga ngayo. So babecabanga ukuthi bona mebehlanza izandla uNkulunkulu uyabamukela because izandla zabo bayihlanza. So babengahlanza izandla kuphela, but spiritual ngokwabo ukucabanga babehlanza inhliziyo. Ngoba it's not about hands but it's about the heart kubona. So Jesu expose indlela abacabanga ngayo ukuthi okay bayithathile lento kaAaron bayenza usiko, but now ayiselona usiko kodwa manje isiyinkolo uqobo lwayo. So why babefuna ukwasha izandla? Ngoba befuna ukwamukeleka phambi kaNkulunkulu. Ngoba kaIsrael ngalesa sikhathi sikaIsrael kwakunabantu abakukhlala nabo akwaziwa ukuthi abantu abangcolile. So kunale fear le ukuthi mengathintana nomuntu ongcolile sengingcolile phambi kaNkulunkulu nami. Akunabantu abanochoko, abantu besifazane, umuntu wesifazane wayengazeka njengomuntu ongcolile. Kunabantu bezizwe. Sometimes kunesidumbu, isidumbu umuntu meshonile kwakwaziwa njengokuthi isidumbu into engcolile. You know, kunabantu abophayo, yamkhumbula wesifazane wayopha for 12 years, wayethathela njengomuntu ongcolile. Aba-Telix, tax collectors, babaziwa njengabantu abangcolile, nama-prostitute, abantu abadayisa imizimba, babaziwa njengabantu abangcolile. So, abaFarisi babanale fear le yokuthi kungenzeka ngalesikhathi ngisedolobheni mhlawumbe ngithintane nomuntu wesifazane ongcolile ngingazi. So kuze ngigcine ngihlanzekile phambi kaNkulunkulu mangiwasha izandla. Now nayi into efani nento ehlekisayo noma nento interesting ngalezi zinto ngalabantu laba baziwa njengokuthi abantu abangcolile. Bonke labantu abaziwa njengokuthi abantu abangcolile uJesu ubathinte bonke kuchapter number 8. So mesifika chapter number 15 ba worried ukuthi wena ubuthinta abantu abanochoko, ubuthinta abantu besifazane. Nidla kanjani ngayiwashila izandla? Ngamanye amazwi baqonda ukuthi uJesu nabafundi bakhe bangcolile phambi kaNkulunkulu. Amen. Verse 18. Ngicela ngifundele baba Mvuyane. Kepha okuphuma emlonyeni kuvela enhliziyweni, lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Kubeka. Ngokuba enhliziyweni kuvela izinto ezimbi, ukubulala, ukuphinga, ukufebe, ukweba, ukufakaza amanga, ukuhlambalaza. Amen. So uJesu uyabavezela la ukuthi akukona ukuthintana nabantu okwenza ukuthi umuntu angcole phambi kaNkulunkulu. Kodwa inhliziyo yomuntu ingcolele iyona qobo layo, ngoba inhliziyo yomuntu iyona eyikhiphela zona izinto ezingcolile, eyikhiqizela yona izinto ezingcolile. And lezo zinto lezo sibonakala njengokuthi umuntu azenze. So sizodlula kafishane kulezi zinto ezu7 ziningi izono eziphuma enhliziyweni uJesu. But uJesu balezi u7 kuphela, so sizodlula kulezi ezu7 uJesu ayibalile. One is izindlo ezimbi. Izindlo ezimbi ucabanga izinto ezimbi. Into kumuntu lo akekho umuntu ongayicabanga into embi. Mengathiwa nje inhliziyo zethu ziyavuleka kubantu sonke singaba namahloni. So siyambonga uNkulunkulu ukuthi masizindla sisodwa siyicabangela izinto zethu sithe sizindlayo abakwazi ukuthi abanye abantu bayibone. Buka Mahubo chapter number 6 verse 5. Kepha uJehova wabona ukuthi ububi bomuntu bukhulu emhlabeni nokuthi zonke izizindlo zimcabanga inhliziyo yakhe zimbi njalo. So izizindlo zomuntu zonakele ngoba inhliziyo yomuntu iyonakele. Ukuzindla ukucabanga nokukhuluma wedwa. Uma sisebancane siyakwazi ukuthi sicabangele ngaphakathi abantu bangezwa, kodwa ogogo bethu mesebadala bagcina sebengasakwazi ukuyicontrol into abayicabanga, yini isiyiphumela yona ngaphandle. Kodwa izindlo zomuntu azizinhle ngoba inhliziyo yomuntu yonakele. Amen.
Number 2, ukubulala. Bese bavezelele kuchapter number 5 ukuthi odinelwe umfowabo noma udade wakhe ungumbulali. Why? Because uma udiniwe azikho zenhle izinto ezifisela umuntu, and sometimes mudiniwe abantu abaningi ababulala abanye abantu baqale ngokuthi badine. Genesis chapter number 5 uKhayini wadinwa. Genesis chapter number 5 uverse 5 uKhayini wadinwa, uverse 8 wambulala. So uyayibona lento ukuthi isuka ekudinweni, isona esingabanjiwe. Ukudina kwakho uma ungakubambi, it's just a matter of time, it's just a matter of when ukuthi umunye umuntu uzombulala nini. Ukudinwa kuzala lento yokuthi engathi umuntu ungamsusa, angabi ingxenye yezinto ezenzakalayo emhlabeni. So ingakho umuntu momdinelwe ingqondo yakhe ikutshela ukuthi yenza sengathi lo muntu akekho emhlabeni, noma ekhona uprethe uvele wena wenze sengathi akekho. So ingakho umuntu momdinelwe uyufuna ngisho ukumblocker ku WhatsApp, noma ekhona ungafuni ukumkhulumisa, because ekhanda lakho kukhona lento ukuthi lo muntu akadeserve ukuba la emhlabeni. And then uma lo mcabango ungayicontrol enough, ungazogcina ngempela usumfakile ushevu esefa ngempela. Esinye isono uJesu asibalayo ukuphinga, chapter number 5 bese vele eshila ukuthi ukubuka umuntu ngenkaneko ukuphinga. 2 Samuel chapter number 11 verse 2, Davide wabona. Verse 4 base njani uDavide uba seyaphinga. So ukuphinga imphumela emicabango enhliziyo. Esinye isono uJesu asibalayo ubufebe. Yini ubufebe? Ucansi uNkulunkulu angalivumelile. So ngaba ucansi umuntu ongashadile naye, ucansi nabantu abanobulilo obodwa, ucansi nesihlobo noma ucansi nesilwane. So siyayithola lezo izibonelo kwincwadi kaLeviticus. Esinye isono uJesu asibalayo ukweba. Yini ukweba? Ukuthatha impahla yomuntu ngaphandle kwemvume yakhe. So lento khona isono sokufisa, to covet, and then isono sokufisa ungasibambi sigcina sesikhipha esinye isono, leso sono esibizwa ngokuthi ukweba, ukuthatha impahla yomunye umuntu. So ziningi indlela eseba ngayo nendlela esitshontsha ngayo. Zinye zendlela esitshontsha ngazo ukuthi emsebenzini bakunikeze i-lunch break ka1 hour, kodwa wena uthatha i-lunch break ka2 hours. Noma kuthiwa emsebenzini ngingenwa ngo8 wena ufike ngo8:30, noma kuthiwa emsebenzini ungenwa ngo4 wena uphume ngo3:30. Enye ezinye zendlela zokweba lezo nganokuthi mawumfundi ugcina sokopela uthatha umsebenzi womunye umuntu wenze umsebenzi wakho. Zinye zendlela zokweba, ziningi indlela zokweba. Sinye isono uJesu asibala ukufakaza amanga. Ukufakaza amanga ukukhuluma amanga ngomuntu ngenhloso yokungcolisa igama lakhe. Sinye isono uJesu asibala ukuhlabalaza, slander, ukudicilela phansi isithunzi somunye umuntu. So ukuhlambalaza nokuhleba khona umehluko omncane. Igossip, mawuhleba usuke sometimes uyikhulumela nje ungahlosile ukudicilela igama lomuntu phansi, uyikhulumela nje nomunye umuntu. But ukuhlambalaza, slander, usuke uhleba ngenhloso yokuthi ufuna ukuthi isithunzi sakhe sehle. So zonke lezi zinto zisuka ekujuleni kwenhliziyo. Zonke lezi zinto zikhiqizwa inhliziyo yomuntu. Yini inhliziyo yomuntu? Inhliziyo yomuntu ingaphakathi lomuntu. So ingakhulunywa ngaloko esikubonayo. Ikhona inhliziyo leyo ukuthi mawusika umuntu la kube khona lokho okubonayo. Kodwa iBhayibheli lisuke lingakhulumi ngaleyo. Lisuke likhuluma ngengaphakathi lomuntu. Lele singakwazi ukuthi silibone ngamehla enyama. Lele libizwa ngokuthi lisemphefumulweni womuntu. Umphefumulo womuntu la kukhona khona inhloso zomuntu. So ileyo part leyo uJesu Kristu athi iyonakele kumuntu. Mengathiwa nje ngichaza indaba yenhliziyo, ngingayifanisa necomputer. Icomputer khona lokho sikubonayo sikwazi ukuthinta okubizwa ngokuthi hardware. Bese kuzoba khona isystem engaphakathi engabonakala ebizwa ngokuthi isoftware. So isoftware iyinhliziyo yecomputer. Yonke into ehloswe isoftware igcina seyibonakala ngaphandle. Kanjalo lenhliziyo yomuntu ingaphakathi lomuntu esingakwazi ukuthi silibone ngamehlo elenyama, eliqukethe imizwa yomuntu nenhloso zomuntu. Amen. Jeremiah chapter number 17 verse 9 ufunda kanje, inhliziyo iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke futhi yimbi, kubani ongayazi na? Jeremiah uyasitshela ukuthi ayikho. Buka le verse lithini bangcele, bukani le verse ngicela silibheke futhi. Inhliziyo ikhohlisa ngaphezulu kwakho konke, meaning ukuthi ayikho into emhlabeni embi njengenhliziyo yomuntu. Bani ongayazi naye? Akekho umuntu ongayazi ngaphandle kukaNkulunkulu.
Zaga chapter number 4 verse 23 uthi uSolomon phezu kwakho konke okugcina gcina inhliziyo yakho. So inhliziyo yomuntu yimbi, inhliziyo yomuntu. Noma ungabonakala emphakathini sengathi ulunge kanjani, uhlezi uhleka, upha abantu ama-gifts, kodwa inhliziyo yomuntu liyasivezela ukuthi iBhayibheli inhliziyo yomuntu iyonakele. Sonke sinenhliziyo ezonakele. Nami njengoba ngibila ngaphambili ngishumayela nenhliziyo eyonakele. Ngekho umuntu ongena inhliziyo yonakele. Kodwa indaba ezinhle ezokuthi lo owayidala inhliziyo yomuntu uyayazi indlela yokuyilungisa. Nikhona kodwa bazalwane. So uNkulunkulu wadala inhliziyo yomuntu uyena futhi okwazi ukuyilungisa. And wayilungisa uNkulunkulu le ndaba ngokuthi more than 2000 years ago uNkulunkulu athumele indodana yakhe uJesu Kristu ashiya ubukhosi ehlele emhlabeni azothatha ihlazo lokuba umuntu. uNkulunkulu embathi alikho ihlazo bathi ngeke lidlula lelo. uNkulunkulu embathi inyama ihlazo. uNkulunkulu odala izulu nomhlaba wadala kade sifunda amahubo bani 148 khuluma ngokuthi umhlaba wonke kumele udumise uNkulunkulu. Lwane kumele udumise uNkulunkulu. Even neziphepho kumele udumise uNkulunkulu ngoba uyena uNkulunkulu ozakhileyo. Konke sikubonayo nesingakuboni kudalwe uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu loyo wehlela emhlabeni. Lento ebizwa ngani? Ibizwa nge-kenosis, nge-theological theological. Likhuluma ngoJesu eshiya ubukhosi azoba ingane edepende kuMaria ukuthi ayishintshe inabukeni. Ihlazo lelo kancane. Kodwa uNkulunkulu wayenza leyo nto eyenza ngoba ecabanga umuntu. Ingakho uJohane ethi uNkulunkulu wathanda izwe langakho wazonikela indodana yakhe uze yilona lo okholwayo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Yonke lento uNkulunkulu ayenzayo ngoJesu Kristu ukuthi amhlise ezulwini naze emhlabeni azophila iminyaka ewu-33, impilo yokuhlupheka neyokuthukwa neyokuhlanjalaza. Uyenzela into eyodwa ukuthi afe esiphambanweni. Uma efe esiphambanweni khokha inhlawulo yezono zabantu ukuze kulungiswe nenhliziyo yomuntu eyonakele. So mukholwa uJesu, wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, inhliziyo yakhe iyaguquka. Izifiso zakho kade unazo ziyashintsha manje. Ingakho umpostoli Paul ethi umuntu eKristu uJesu uyisidalwa esisha. Ukudala kudlulile, bheka manje sekuvela okusha. Yini lena entsha evelayo? Sekuyifiso manje ezintsha. Usufisa ukwenza izinto obungakaze uyifise before ngoba inhliziyo yakho isizelwe kabusha. Amen. So indlela uJesu aphendula ngayo yasivezela ukuthi babecabanga ukuthi ukugeza izandla ukungazigeza izandla kuyayingcolisa inhliziyo. Ake sivaleke bazalwane. So ngizovala ngokuthi luhlu usiko kodwa kuqala imiyalelo kaNkulunkulu kuqala. So we can't angikwazi kuma la ngithi lonke usiko lubi. Kodwa ngizokusho ukuthi imiyalelo kaNkulunkulu iyona eqalayo bese usiko lisubmit ngemuva. Uma kuwukuthi usiko liyaphikisana nemiyalelo kaNkulunkulu then akusale lona isiko ime imiyalelo kaNkulunkulu. Nathi emasontweni sinalo usiko esazakhela lona. Alikho ivesi elithi menithandazana ovala amehlo. Kodwa sazakhela usiko lokuthi mesithandaza senze njani? Sivala amehlo ngoba sisuke sifuna ukwenzani? Sisuke sifuna ukufocus. Matthew chapter number 15 verse 3. Yini ukuba neqe imiyalelo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenaso asivumelekile ukuthi seqe imiyalelo kaNkulunkulu ngoba naku sifuna ukugcina usiko. uShembe uyayeqa imiyalelo kaNkulunkulu ngoba efuna ukugcina usiko. Kanjani na? Usiko lamaZulu kuvumelekile ukuthi umuntu wesifazana ahambe ngamabele sinoma kanjani. Kodwa iBhayibheli alikuvumi lokho. Ngoba lethi iBhayibheli kumele si-mind indlela esigqoka ngayo ukuze abanye abazalwane bangakhubeki. Kodwa abenza njani kaShembe bahambisa usiko phambili, imiyalelo kaNkulunkulu iza emuva. So lento ikhuluma nathi, ikhuluma nami engakhulela emakhaya ngoba emakhaya besenza izinto isinoma kanjani besikwazi ukuthi uvela uqimbe nje isinoma kanjani mekushisa noma uyihambele ngeandi isinoma kanjani mekushisa noma uhambe ogeza emfuleni abadlulayo ibona bazobona ukuthi bamisa kanjani. Sikhule kanjalo mangcwele. Lento iyangi-challenge ukuthi uma senginabazalwane kufanele ngiyishintshe indlela yokucabanga. Ngicabanga ukuthi usiko liyasho ukuthi ngingabanqunu isinoma kanjani. Kodwa iBhayibheli lithi kufanele ngimcabangele omunye umuntu. Khona umuntu ongakhulanga kanjalo. And abanye abantu khona abantu bazalwane ababazalwane bayakholwa kodwa isono sabo ukuthi bathanda ubulili obufanayo.
and ngeke azakutshela. So uma usuvele wena ugeze phambi kwakhe ungamlimaza ngisho ukumlimaza ubungazi ukuthi uyamlimaza. So imiyalelo kaNkulunkulu ngaphambili usiko luza ngemuva. So ubuhle bevangeli bangcwele ukuthi liyasihlanganisa ngokwahlukahlukana kwethu lisithathe ivangeli lisenze umzimba kaKristu, umndeni kaKristu. So lokwahlukahlukana kwethu nangendlela ama background ahlukahlukene nangendlela yokucabanga siyakwazi ukuthi njengebandla likaNkulunkulu sikuthathe sikuhlanganise sibe into eyodwa, sibe imbumba. So nathi singakwazi ukuthi sibe namandla njengamabhokobhoko ngoba ibandla lakhiwe abantu abahlukahlukene abaqhamuka endaweni ezahlukahlukene abacabanga ngendlela ezahlukahlukene for one goal yokuthi sizodumisa uNkulunkulu ndawonye. Emhlabeni wonke jikelele ayikho institution ekwazi ukuhlanganisa abantu abahlukene ukudlula ibandla likaNkulunkulu. Even amabhokobhoko ke akafiki kwento entweni eyenziwa uJesu Kristu esiphambanweni. Amen. Ngicela sikhuleke ngibangcwele.